Sanibonani. Kule video yami yanamhlanje ngizoshare about ukucabanga ukuthi ngokwazi ama verses in the Bible nokunikezwa ipulpiti enkonzweni kuthiwe namhlanje emsiya namhlanje exhorter. I thought kusho ukuthi yabona ngazi into eziningi ke mase kunje kusho ukuthi I am great. Yeah, kusho ukuthi I know everything. That's the way I felt those days ukuthi knowing ama verses angaka in the Bible, it makes me a great person. And nokunikeza ipulpiti kuthiwe exhorter, yazi ngibone ngingcono kakhulu until the test came straight from God ukuthi okay, this is who you are. And the Bible verses ngokuthi asimotivate, asikhulise, asikuboni ukuthi ngizenze ngcono. That's the way I took it. Mase kuvela ama experience la kwasokumele ngwa experience or ama test kwasokufuneke ngidlule kuona angikhomba ukuthi who am I. So I used to judge ulokonjana udade wethu omncane who is second wife ne. So I used to judge her without knowing myself. Angithi because of ama verses I used to think ukuthi I am great. And because I didn't know my character ukuthi ngingubani mina. So engakwazini leyo ama character yami mase kukhulunywa ngodade wethu besifam so sometimes maybe we'll have talks, maybe the three of us, mina nodade wethu omncane nomyeni wethu. So every time we have those talks me ungashiwo ukuthi uyabheda ngo 1 2 3 because I don't know ukubheda kwami and akakaveli kumina ukuthi this is who I am. And because of those verses that I know, and because of ilokonjana uphiwe kuthiwe motivator emsiya enkonzweni, I'll feel so great. I'll feel mhlambe ngasho ngithi I'll even feel ukuthi I'm sinless. I would feel ukuthi I'm an angel. Kanti ama test ayeza yazi ngamcindezela udade wethu omncane, ngamcindezela njalo mentionwa ukuthi ubheda ngo 1 2 3 and because I didn't know ukuthi nami le nto okukhonjwa kuyena nami nginayo la ngangibhayiza khona ngikhumbula angiqondile ukumnyathela udade wethu omncane ecishe ngoba ngiyasho ukuthi ama videos wami it's about exposing myself, just that ukuthi mangiz exposer bayabandakalenya abanye abantu because angiphili ngedwa, ngiphila nabantu. So when they would mention ukuthi mhlambe uthanda ukujola or uthanda bafana, mina because angakasho kumyeni wami ukuthi ngingubani bengimnyathela, bengimbona impela ukuthi yazini dade wethu omncane wenza wrong until if I'm not mistaken 2023 ngoNovember la kwavela khona ivideo, kwavela ivideo umuntu engingamazi, ivideo yomuntu eveza isitho sangezansi, umuntu wesilisa, and outside of South Africa, not even inside. Not saying necessarily ukuthi umuntu lana out inside of South Africa is fine. No, it's still sin is sin. So yangithusa leyo video call ukuthi how would someone masturbate doing a video call? Usho ukuthini, uchaza ukuthini ngami? I don't want to believe ukuthi it was a mistake. No, why picking up my number? So since starting izinto ze spiritual ngacabanga ngathi which means khona into ethi
ubufebe ngaphakathi kwami mase ngihlanganisa nama videos wami enginisharele wona ukuthi I started being sexually active at the age of 10 sengiyacalculate manje ukuthi I know video ye masturbation umuntu engangazi and secondly not even secondly and first when I was 10 years I was sexually active and I didn't report that thing. It kept going. I was engaging on sex. It kept going. And mina angwazi uyithatha njengomdlalo bafethu abanye yabona kuma comments niyabhala especially on my first video nithi hayi vele sikhula sasidlala ama games lawo kanjalo. I can't take it like that because lento iyaqhubeka. Imagine nangu iqhubeke manje ngo 2023 umuntu angenzela i-video call which means kusho ukuthi ngoba siphila ku social media ke manje that's why enza mhlawumbe i-video call which means if access social media ke bezoza azolala nami you understand leyo and mase ngibheka ukuthi from kuleyo age of 10 ukuthi ngangiqhubeka ngilalana and ngengisho ukuthi no it was just sex. I can't do that anymore. So kuyambuleleka kimi ukuthi no girl awuziphathanga kahle and nalento ukuthi eTraileni I once mentioned also ukuthi we had a family business eTraileni. I made it as an excuse ngathi mina inside my heart ngathi mina my credits are behind, so I want someone also ngisiza to pay ama credits wami. So ngenzani waza ubhuti wazongishela mangishela ke ubhuti ngithatha ngimfaka enhlizweni and maka ngishela ubhuti I'm already married, so ngabona ukuthi I know bengadlali musi ngina 10 years nginenkinga vele because this thing it cannot be going on and on and on. Of course bengayihluphi ngayo leyo nto. I thought vele ngempela it just happens like with other people that will say in the comments ukuthi hayi man lento yehlela noma ubani, but then I realized no, this thing is not about ukuthi yehlela noma ubani. I see into emani seyifikile, no yinkinga enginayo. So and then also I have realized ukuthi I once shared the problem yokuthi nginenkinga yokuthi ngiyalalwa futhi ebusuku in my dreams ngabantu engingabazi. So to come out of that because I'm always sharing inkinga enginayo, so to come out of this thing yocansi what's so far engibonile ukuthi yangisebenzela during the day mangibingelelwa umuntu wesilisa. What I normally do, I pray though I won't close my eyes phela ngithi ngisendleleni. I pray bese ngisho ngithi I reverse in the name of Jesus. If you've been sent by the devil, if you've been sent by the evil, by the demons or whosoever, ukuthi muqeda ukungibingelela ebusuku, they gonna use your spirit to sleep with my spirit and then the mission of the devil is accomplished. No ways, I reverse. So every time ngaqala ukwenza kanjalo angisamani ngiphuphe ngilala nomuntu engingamazi, lokho akusamani kwenzeke. And naloku ukuthi ngiya expose kanje, it has made it to stop ukuthi ngilale nomuntu engamazi, though I'm still yet to understand ukuthi why would I also dream sleeping with my own father, ubaba omncane, with my ngesilungu my dad's younger brother. Why would I dream sleeping with him? I'm still studying about that. So I'm continuing ngama videos wami ngiyashayeka each time when I expose futhi no Satan uyangihlasela, but I'll continue exposing myself. I won't stop. Thank you for watching.